waseNazaretha ngesiya ukuthengisa izitho zomhlaba. Yazi ufika uba thumamukethu nginamahlamvu se-2000 kodwa kwazi uthengeka ngameni kaJesu. Kodwa isihlamvu se-2000 sona ngiyasincane ngoba ndithanda into zeso. Hallelujah. Ngizoqhubeka ngameni kaJesu, sophinde thethe ngameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Singumama, hallelujah. Awubeke iBhayibheli phansi ufundiseke ngameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Thatha sifuna ukubona phansi. Bangabe iBhayibheli ayibalulekanga. Thatha sifuna ukuthi apho phansi akufeko. Funa isifuna iBhayibheli phansi ngameni kaJesu. Asihambe ngokuhamba nabanye abantu. Sihamba ngokuhamba kaKristu. Sibalobuko egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Evangeli lamalona, haleluya. Hayi lelihluka. Yehluka evangeli lamalona. Sinithe evangeli noma angafika thina kwenza evangeli egameni likaJesu. Hallelujah. It's not easy to jump and feel like, hey, I'm so awesome. The coming of Jesus Christ was celebrated. Uchita, utapisa kwako. Mungu mama. Coming of Jesus. Utapisa kwako. We are nuga. I'm getting young. Would you take it over 5,000? Hey. The secret was said. We are calling at a single mama. So much higher is the right. Who feel about what I'm so much said to the people. This is the mama for you. Johnny. Father, who was Father, kameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Njalo zothana namhlanje ngikhuphe kodwa ngithi mama wevangeli. Asingayimoshi ivangeli bathandekayo. Asingayimoshi ivangeli. Asingayimoshi izwi likaThixo. Jesu Kristu waseNazaretha wasifela ngophela vuka. Egameni kaJesu kaloku sayibheka semkhona evangeli ngalo. Uma evangeli abanenzile bethu. Asiyenze ngangazibali egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Yonke into yenziwayo ngaphandle asiyenze. Hallelujah.
egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hayi takumana nenzeni mistake labiza ngendawo likaJesu. Kuba mnandana ngokuvangeli bathandekayo futhi livele ndingule ke ngoku xa sendibona ukuthi ndifika ndafika bayovangeli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ndivuka andikho right egameni likaJesu ngoba kaloku konke okuthethwa apha kuyaphila. Konke okuphefumlelwe apha kuphila. Themba ngokusiza ukuqhula lento siyenze yethu singayenza kaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa ngiyabonga endibonga namhlanje ndingena apha bekungekhaya omonakalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi izawufika ngithengise ioli kunadawudonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hayi futhi ngifike ekuseni namabomi egameni likaJesu. Haleluya. Ngathi kaloku ndiyazazi zonke izinto zenzeka apha emhlabeni ngoba siphila emhlabeni wabantu. Asiphile emhlabeni kaJesu Kristu waseNazaretha. Asiphile emhlabeni uJesu Kristu afuna siphile kuwo. Siphile emhlabeni wabantu. Bendingekhala ndizawukwamukela phana omama baphethe amanzi anekela egameni likaJesu. Bendithi bazafika sendakela pha namanzi anekile egameni likaJesu. Ndafika ndavuya andibona omama baphethe izwi, omama baphethe ivangeli. Haleluya. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Omama basuke othona, omama basuke ezinto niphathe kanje kanje. Ndambonga uNkulunkulu ukuthi andibonisele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ivangeli zeliphathe kanje. Haleluya. Ngoba uJesu wasifela. Amakhawu enkosi ishumayele ivangeli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ivangeli lelo efunekayo uJesu Kristu waseNazaretha. Hayi ivangeli lethu thina abantu abasemhlabeni. Ivangeli likaJesu Kristu waseNazaretha. Hayi cha umama egameni likaJesu lingabi mizuzu egameni likaJesu kafuni phinde ngixoxe ukuthi asenze wakitosha kufanele sigcotshiwe ngokuba abenze zakhe njengoba kukwakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mamela ke futhetha nomama othi ndihambile ndimuthamile ubomi bakhe.